Sanibona, phinde nginibingelele nje namhlanje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngaleli hora. Siphinde sibonge umdali wezomhlaba esasilondolozile, esasithandile, esasenzele umusa, esasenzele konke okuhle ngobubele bakhe, ngamandla akhe nangenkazimulo yakhe. uJehova uhlezi engcwele, bantu baNkulunkulu, uhlezi emangalisa, uhlezi ezama indlela yokuthi engafinyelela kanjani kithi, yokuthi engasenza kanjani siqonde, ukuthi sasenza kanjani si-understand. That is why ehlezi zama with each and every level yokuhlakanipha, azame with each and every level of our experiences, each and every level of our examples, each and every level of izinto angazenza ukuthi siqonde ngazo, noma sikwazi ukuthi sazi yonke into afisa ukuthi siyazi. So uzama ngakho konke ukuze sikwazi ukufinyelela ekulazini iqiniso. That is why ethi asimesabeni, ngoba uqala ukuhlakanipha kumesaba uJehova. uJehova uhlakaniphile, bantu baNkulunkulu. He knows everything. You can only be smart by fearing the Lord. Ungahlakanipha ngokuthi usaba uJehova nje kuphela. Ayikho enye indlela yokuthi ukwazi ukuthi uhlakaniphe. Ayikho enye indlela yokuthi ukwazi ukuthi uqonde. Uma ungamesaba uJehova, you will never be smart. Ungatshela ukuthi uhlakaniphile kanti uhlakaniphe nje lokwalapha emhlabeni, uhlakaniphe ngama-degrees, ngama-diploma, uhlakaniphe, it doesn't count. Mina ngikhuluma ngokuhlakanipha ukuqonda izinto eziningi. Understanding the reality out of everything, thinking outside the box, being a creative thinker, being a critical thinker, ube konke. To understand why there are many churches, to understand why there are many denominations, ahlukaniseke kanjani, why laba bewukuthi, why kunezangoma, why kunezinyaka, why kunakuthi kunabathwasayo, why kunabafundisi, kunababishop, kunabaprofeti. You get to understand everything. Hayi ukuthi ubambe lokho nje uthi hayi mina ngisindiswe nje, mina ngihlanga nje namazuluzi, mina ngokuthi nokuthi hayi abantu abangasekho nje amadimoni. Hello people, if ubuthi abantu asebashona abangamadimoni, you are basically calling yourself a demon to be. You are going to be a demon as well. Shoot. But if sikhula ekwazini uNkulunkulu, we get to understand ukuthi they are not demons, but it is demons athatha izithombe zabo. Because umuntu wakini maseshonile, isithombe sakhe can be taken and sithathwe idemon thizeni bese lizokhuluma nawe. That is something eyenzakalayo. So ungengoba abantu masebesindiswe bathi abantu abashona bangamademoni, but bayibeka kabi mabebeka kanjalo. Not that umzali wakho uyidemoni. Engaba kanjani idemoni? Umntwana wakho washona useyidemoni, wazala idemoni shothi wena wangcwaba. Kwamele shothi umbize ngedemoni esaphile. But it's actually understanding ukuthi amademoni, they can grab and use a portrait yaleyo mntwana owashona, kube ngazuthi yena ozokhuluma nawe eposhweni, kanti cha kusiyena idemoni elizenza yena. But we get to understand all those things if we grow spiritually, if we grow closer and closer to the Lord. Because the more sondela uNkulunkulu, the more umbulela inhliziyo yakhe, ekuvezela okusesifubeni sakhe, ekutshela izindaba ezinkulu, ekutshela zonke izinto okumele uzazi, ekutshela zonke izinto okumele uziqaphele, ekutshela konke. Ebese gcina kosokulala kithi ukuthi lokho asitshele wasiyaleza ngakho siyenzani ngakho, siyakugcina yini, noma siyakuthatha sikufaka emgqomeni, noma siphika nabantu, or all the environment and circumstances akhona lapha emhlabeni. So isihloko nje engifisa sikhulume ngaso, it is something eyayiba as I was saying ukuthi uNkulunkulu uzama ngayo yonke indlela. So sithi singabantwana, I think the only solution eyayisebenza back then was to instill fear kumuntu. Actually, for a matter of fact, yazi, instilling fear is the only way esiza umuntu. Fana nesitha, instilla fear kubantu ukuze abantu bangayenzi into kumele, into aba-capable ukuthi bayenze. Thank you, Moyingcwele, yazi. Now this makes sense. Yabo umuntu unamandla okuzila, unamandla okukhuleka, unamandla okwenza nanoma yini, you are unlimited. But kufakwe ifear kuwena ukuthi mengazila ngizozaca, mengazila ngizoboqoka, mengazila ngizofa, which is nothing like that. Ayikho into kanjalo. Yes, umzimba uzoshayeka ngaleso sikhathi because lapha uzobe kusuka wonke amafethi, uzobe umncane nani, but you will not die. Leya fear leyana
isitha sivele sikuvikele, sifuna ukukuvikela from into ekumele ngabe uyayenza vele. Sisebenzisa wrongfully. Si-instilla that fear. Usabe ukuthi ngeke ngize ngikwazi. Hangivuye ebusuku, ngikhuleke eminyango, ngeke ngiyasa. Sivala i-opportunity nethuba lokuthi uyenze leyo nto nangampela. So kudala kwakusetshenziswa nje indlela emnandi ekuthenini izingane zingazenzi izinto eziningi ngoba vele ngeke zize zikholizwe leyo imibuzo eminingi. So isihloko sithi kungcono kona ukuthi izinto sisatshiswe ngazo. It's better sivele sisatshiswe ngazo izinto so that mhlawumbe sizokwenza. Yazi singabantu inkinga yethu ukuthi asifuni ukuqonda ukuthi izinto noma zingancane kangakanani emehlweni ethu noma zenzeka ngalesi sikhathi, but ama-outcomes akhona nama-consequences akhona zinomthelela omkhulu kakhulu kangakanani. Kahle kahle inkinga kuthina isekuthenini asifuni ukuqonda ukuthi noma okubi kwenzeka manje, kodwa kuyofika isikhathi lapho khona kuyokwenzeka sesingasalindelekile, because you do something bad now but you will not see ama-outcomes akhona manje. Ngeke uzubone ukuthi okay, njengoba kwenzeka kanje ama-consequences akhona ukuthi kuzoba nomphumela ukuthi nokuthi, but you will want to carry on and do that thing, uqhubeke uyenze. So into engizama ukuyiveza abantu baNkulunkulu ukuthi kudala singabantwana we're just told ukuthi ungalingi nje uchama emanzini, uzoqhamuka inkalakala izokuncinza, bese sikuncinzile nje inkalakala uzokuphenduka umfana. Umfana ezokuphenduka intombazane, vele awungeke ngiphenduka intombazane. But if we go and dig deep, there's nothing like that. But we were instilled with that fear so that ungeze wachama emanzini. Because uzolibela ubuza umbuzo eminingi, why ngachama emanzini? Kanti cha, uma uchama emanzini emfula amanzi, mhlawumbe let's say ugeze emfuleni, amanzi ayahamba, lo mchamo wakho loyo, omunye umuntu mhlawumbe ufuna ukuphuza ezansi, omunye umuntu mhlawumbe ufuna ukwenza ukuthi wena kade ugeze uyachama. You are taking the dirt uyidlulisela komunye umuntu ngendlela engafanelekile. Besatshiswa ngezinto eziningi ukuthi uma nje waphuma eminyango nje kuzokubamba inunu. Even ingane mayikhala uyisabise ngokuthi ayeza amaphoyisa uzokubamba, amaphoyisa azokubopha, iyothula ingane ithuba. Amaphoyisa lapho into engeke yenzeke leyo. Ngeke uzubizela ingane amaphoyisa uyibizele ukuthi iyakhala ikhalile ama-chips. Uyisabise ingane ukuthi ungalingi waphuma izokubamba ishushu eminyango. Izokubamba ishushu isabe ngempela ingane ukuphuma. Because that was the only way eyayisiza. Otherwise uzolibela ichazelo ungaphumela eminyango ngoba kungenzeka ukuthi wenze ukuthi zonke lezi zinto zokwenza ukuthi abantu bangabi nawe isaba. Because noma yini ingenzeka lapha emhlabeni noma kanjani. Yes, kungangenzeka namhlanje, kungangenzeka kusasa, nangalela langa, but there will come a time lapho kuzokwenzeka khona. It's like a child uyisabeyisa ukuthi ungalingi wagibela noma yiphi imoto ongayazi. Obviously that doesn't mean ukuthi zonke imoto ezoyigibela zizoba ingozi, mhlawumbe umuntu uzofuna ukuyintshontsha or whatsoever. But futhi it doesn't mean ukuthi zonke imoto zisafe. So yona at least mayibambe lokho ukuthi hayi ngeke izohlezi isafe ngaso sonke isikhathi. So ekugcineni kosuku what I've seen ukuthi shuthi into esizayo ukuthi singabantwana asazi izinto eziningi asiqonde ukuthi nje sivele sisatshiswe. Akuvele kutshale yona that fear. I remember nje kudala ungalibela uchaza izinto eziningi uthi nje mobona ihazi bamba inwele, and mobamba inwele ubheka phansi ulibela uyibuka ngithi kuningi abantu bakaNkulunkulu, just that fear. But manje we are in a generation ethi mangayibambanga kuzokwenzakalani, mangakwenzanga kuzokwenzakalani, kuzokwenzakalani. So amanzi ungawaweli, ungawasakazi, mangawasakazile kuzokwenzakalani. Mangawasakazile, they ask all these many questions. Why? Because sibaye why generation. That is why yonke into isenzeka isinoma kanjani. Because they have seen ukuthi akwenzeki lutho. Tshela umntwana ukuthi ungaphumi ebusuku. Mangiphumile kuzokwenzakalani. Iphume nangampela ngenzeki lutho, ibone ukuthi nginje isilima nomzali. Awuyingakho abantu baNkulunkulu nasensimini
uNkulunkulu just said kubazali bethu, ningasidli lesa sithelo. Uma nasidla niyokufa nokufa. Number one, they didn't understand and know ukuthi kusho ukuthini ukufa. Babengazi ukuthi ukufa into enjani. And ukusatshiswa kwabo lokho benjalo babengaqondi, but kwakuyindlela yokuthi bavikeleke. Kana indlela umzali ezokusabisa ukuthi ungaphuma ebusuku uvikela wena. Because in as much as ingeke ziqhamuka ishushu namhlanje, but kusasa ingaqhamuka. Ngalela langa ingaqhamuka. Mayithi ungaphuma emgaqweni namhlanje, ngenzeka ukuthi uyaphuma vele ngenzeki lutho namhlanje because imimoya is not attacking. But next week izo attack. That is why ethi hlala uhleli lana ebukhoneni bami. Vele uhlale lana unganyakazi. uNkulunkulu knew ukuthi there will come a time lapho khona isitha sizobalinga khona abantu. That is why ethi vele uhlale ungasithinti ihlobo lesithelo. Ngoba uyazi ukuthi mebasithinta, that is when death will be created. Ngoba siwazi izinto ezinkulu, ila sekuvela khona ukona nesono. Ila khona sekuvela khona ukufa nokubhubha. Sibe understand manje abantu ukuthi kanti sinqunu. Kanti sinje. So the only way abantu baNkulunkulu is just to instill that fear. Kodwa futhi kubonakala ngazuthi nakho lokho asisasebenzi. So the question is, silalela bani? Ngabe silalela uNkulunkulu ethi ungasithindi leso sithelo? Noma ulalela isitha sithi hayibo ngeke uzube nalutho, ngeke uzufe. Because that is what is happening in the generation yanje ekhona njengamanje. Iqiniso leNkulunkulu liyafika lithi ungaphuzi. Ungabhemi, ungafebi. Athi umuntu uma ngikwenzile kuzokwenzakalani? Uma ngiphuzile kuzokwenzakalani? I-outcome izoba 50 years from now. Now uzothi usuhlinza isibindi sakho sesishe. I-outcome izoba many years from now. Futhi mhlawumbe i-outcome izoba kusasa nje. Ungahambi, uhamba ngenkani. Those kids lapha Eastern Cape zazingazi ukuthi i-outcome yazo kuya lapha, because I'm 100% sure zazitsheliwe ukuthi hayibo ungayi lapho. Zazingazi nazo ukuthi i-outcome yazo ukuthi seyiphuma ukugcina emakhaya. Zazingakwazi lokho. So nathi siyazi i-outcome yethu. Whatever sisatshiswa ngayo, asisabisekeni. Asisabisekeni straight. Mathi ungayenzi into ungayenzi. Because uzokufa nokufa. Utshwala abantu baNkulunkulu buyisono buyabulala. Ukubhema kuyisono kuyabulala. Ubufebe buyisono buyabulala. Ukuthakatha kuyisono kuyabulala. Yabo ngisho udlisa indoda yakho kuyisono leso kuyabulala. Uyeqa yonke imiyalelo eyishumi, thungebe uwebe kuyisono kuzokubulala. Uthi ungabulala ubulala ngenkani kuyisono kuzokubulala. Thungaphingi uphinge ngenkani kuyisono kuzokubulala. Khumbula usuku leSabatha ungcwelise, awulingcwelisi wena uzenzela noma yini ngeSabatha kuyisono lokho uyofa ngelinye ilanga because iSabatha liwuphawu. So enza njani? Ungabi nabanye uNkulunkulu wena uba nabo, ukhonza izangoma, ukhonza amadlozi, ukhonza uSathane, ama-Illuminatis, zonke lezi zinto. Kuyisono lokho kuyokubulala ngelinye ilanga. Ungazikhothamela ungazikhonzi, kuyisono kuyokubulala ngelinye ilanga ukuzikhonza wena. Wenzani? Wenza amaphathi. Wenzani uziphazimisa wena, wedding anniversary, it's all about you. Kuyisono that will kill you one day. Ngcono kona sisadise ngalezi zinto. Konke lokudla esikudlayo kuyasibulala abantu baNkulunkulu. Naba abantu bephathwa uBP bebancane, baphathwa izimpi bebancane. Because you will never know ukuthi wena empilweni yakho ke kuzokwenzakalani. Yes, others may live as many as they can. Ngokubekezela nangomusa uNkulunkulu abenzela, but wena who said now uzophila? Who said now ukuthi uzosizakala ngalendlela? Who said so? So abantu baNkulunkulu asazi siqonda ukuthi kahle sonke isikhathi asimlaleni uJehova ngoba usiza thina. Ufake leyo fear enganeni zakho, uqinise lo mthetho because you are protecting them. Ngingamanje generation ethi kuzokwenzakalani ngeke ngifuna ukubona. I want to see, I want to experience. Abantu abasafuna ukusaba, bafuna ukungena ngendlovu yangena.
caca ukuthi babhekanile naleso simo, babhekanile naleyo nto leyo nselelo whatsoever. Kodwa konke kuyalimaza, konke kuyabulala, konke kunomthelelo omkhulu omubi ekugcineni kosuku. So this was just a short message ebengifisa ukuyidlulisa namhlanje ukuthi ngcono kona ukuthi izinto sithathise ngazo, because everything is a killer njengamanje. Everything is iyasilimaza. Asiwasazi uJehova, silalele imithetho yakhe, sigcine konke asenezile ngakho ukuze sihlengeke, singafi, singabhubhi, kodwa sithole ukuphila okuphakade. Athi mele sibalekele isono ngoba sibulala, siyiqinisile, siyabulala sifana nesilwane. So uNkulunkulu uyasizonda isono, uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok, Instagram and Facebook. Lihle ithemba lawo, asebenani usise kakhulu manje uze phakade. Amen.